Yaba mfowethu, yabona mina manje ngifuna ukwenza konke lokuthiwa ke singakwenzi emasontweni. Ikhona sengifuna ukukwenza manje. Ya. Ubaba umnini mandla wonke lo ochazwa lapha eBhayibhelini kuze kuphele inyanga, kuphele isonto, kuphele yonke into. Kuthiwa ke akehlulwa lutho. Umvelinqangi igama lakhe. Meke wathi yaba mfowethu, izwi lakhe lingangenhlokomo yamanzi asolwandle luthukuthele. Uma kuwukuthi akathandi ukuthi sifebe, yini during ukulala la ekulaleni engabe phela sefika uSomandla, efika uThixo suse nje lo mthambo wobufebe lo lophosa esihogweni ukuze sisinde thina. Engasusa umuntu le eGalile ezofela abantu lapha eAfrika. Uyabona? Ngoba angicabangi ukuthi mathiwa mina ngikhande something i-router le bese ine-fault bese kuthiwa ke mina manje angisakhoni sekumele manje ngibulale isihlahla se-network ukuze kusinde i-router le. Uyabona? Phinde kuthiwe-ke khona lapho uSomandla uyakwazi ukubulala abantu abayimiliyoni. Cha, mina ngiyazi uNkulunkulu khona, kodwa le ndlela le achazwa ngayo, hhayi mina angi-understand. Angi-understand mina. Uma kuwukuthi lo baba akathandi sifebe, yini engasilungisa? Ngabantu bakhe. Usho ukuthi manje ubaba ngoba nakhu efuna ukusindisa sonke manje ngoba siyafeba sengaze abulala i-firstborn ngoba nakhu thina asilaleli, ufuna ukusihlenga. Ayikho le nto leyo. Sengifuna ukufeba manje. Zonke lezi zinto kuthiwa singazenzi ngifuna ukuzenza zonke. Manje angizwa yonke le nkulumo mina, ngizwa next ihlangane le ntweni. Eyi. Ubufebe benu unahlukanisile noJehova. Hhayi. Yini engasilungisi phela uma kuwukuthi uyasithanda? Angithi wakwazi ukunikela. Why engasilungisi? Okay-ke linde-ke zife zonke lezi abazozalwa from now on bazobe behlukile benemithambo ehlukile eshodayo. Ingasekho le mithambo yobufebe le ehamba hambe vele. Uhlulwa yini Thixo?